Angibingelele sekusile. Ngibingelele sesivukile. Igama lami uSibonelo Amasango. Ngithi asiqhubeke sifundisane ngokukhubazeka uhlale wheelchair. Lokho engikwenzayo ngikwenziswa ukuthi isikhathi esiningi kubantu abasuke belimele kuyenzeka ukuthi abantu bangazazi ukuthi balimele kanjani, balimele yiphi indlela. So manje ngiphatheke kabuhlungu mangibona izinga lenzeka nabantu behamba kangaka. Ngaphatheka kabuhlungu mangibuka igenge esancane okuyiyona engabe iyafunda ibekezela ukuthi njengoba umuntu amukele isimo ukuthi yabo njengoba usulimele usuhleli wheelchair fanele usamukele isimo. Yes, akulula ukwamukela isimo sokuthi uhleli wheelchair ngoba impilo yakho yonke iyashintsha. So ukushintsha kwempilo ukuqala kwezinto ezintsha. Ngobani? Even nasekhaya kungenzeka ukuthi ungabusahlala khona. Kungenzeka ukuthi uhambe uyohlala emahome, kungenzeka ukuthi uhambe uyohlala ezihlobeni, ushintshe nje indawo yokuhlala. Yabo. So ngithi asiqhubeke sifundisaneni kulabo okunzima kubona ukuthi bamukele isimo sokuthi if mathi ukhubazekile uhlangana nalokhu uthothi umuntu uzofuna impilo yakhe back. Lithamba ufuna impilo yakho back already sekonakele. As njengoba sekonakele nje nakwena sifathi wamukela isimo kuphela. Yabo. Ngoba if wangamukela isimo uzohlukumezeka ube nama depression ugcina usihamba ibhedlela zengqondo ngoba manje awuzenzi nawe usuke ubona impilo yakho ukuthi ihamba smooth imnandi esikhaleni sishintshile. Yabo. Lithi asifundisaneni, sikhulisaneni, onolwazi abhale phansi kuma comment asho ukuthi mina ngasizakala kanje. Ngobani? Sikhona and asiyindawo and sesikhona. Yabo. So ngithi abantu abazi ukuthi ekulimaleni njengoba bathi sikhuluma ngo-C, ngo-T, ngo-L, ngo-S bese kuba khona amagama uthothi zobizwa nje bawuthiwa u-C6, u-C7, u-C8. Labo bantu laba abantu sebezophuma emqaleni sekuzongena u-T. Uyabona impilo yakho lapho iyashintsha complete. Fanele usamukele isimo, wazi ukuthi usuzoba umuntu odla amaphilisi impilo yakho yonke. Wazi ngishawa amasipazini kade ngijima. Wazi ukuthi usuzophila impilo yakho ngamaphilisi. Usuzophila impilo yakho ngokuhlukumezeka. Usafuna ukuyithola ukuthi kwenzakalani ngawe ngoba impilo yakho iyashintsha yonke into uqala kabusha. Uqala kabusha okuwukuthi fanele usamukele leso simo. Izandla isasebenzi. Mhlambe awusakwazi ukuyifunza, usuyafunzwa. Mhlambe uhlukunyezwe na ukuthi awusakwazi ukuyela etoilet. Njengomuntu adasani mathi ufisa ukuya etoilet usukuma uhambe etoilet. Sekunezimo ezokuphoqa uma uthi uya etoilet fa udlule la. Mawuzochama umchamo hlukene kakhulu ngendlela zokuchama. Khona abachama ngamacatheter. Khona abachama ngamafolisi, ifolisi engena la ngaphambili kuwena. Kumnomzana wakho angene phakathi umfaka uchama drain yonke umchamo ukhiphe. Khona efakwayo lapho phakathi ifolisi ehlalayo khona for inyanga yonke. Kube khona abaqhobhozwayo la ngaphezulu kwenkaba ukuthi ingene ngaphakathi iye kwiblood. Labo bantu abantu abamakhwada abangakwazi ukuyisiza abasasebenza kanjalo ngomchamo. Kube khona
abantu abama-paraplegia, the more ujima, the more uyifundisa ukufutha isisu, ngoba yonke lento uyayitrain, usuke uyikhumbuza uyayitrain. The time uyikhumbuza uyitrain ufutha isisu, the time ufutha isisu uthi amamasela asesiswini akasebenzi, nawo agcine sekwazi ukuvula ama-valve lawa laphana, uthi ugcine usukwazi ukuyichamela, not ukuyichamela like ukuchama uma ufuna ukuyochama, ngoba ukuyichamela ingozi enkulu. Nokuye kumchamo ube manzi ingozi enkulu. Ngobani? Angithi umchamo une-acid, mhlawumbe wena kade usuhleli kakhulu, lithama kade uhleli kakhulu usuyafika umchamo nale acid yakho, ayithi laphana kwesinye isikhathi kuba moist, kube nomswakamo like uhlangane nale acid ewukubola. Leyo nto leyo iyakulimaza, endaphe sekuqala-ke isilonda. So umchamo if waba senkingeni nje ukuthi hey nakho umchamo uputshuka, zama ukuthi uthole into ezokusiza ukuthi ukhumule ibhlukwe, uqale phansi ugqoke enye into, yabo. And enye into efathi sifundeni ezi amaquad ibladder yawo lithama ulimala, iyashrinka, even nomphambili wakho uyashrinka, yabo. Ngobani? Yonke into kuwena iyathuka, lithama ithuka i-end up ibancane, u-end up uthi uma uyi-quadriplegia uchama njalo, yabo. Usothi uchama njalo, omunye umuntu azakubuza hey wena uchama umchamo omncane kanje, into engaphansi kwa-half wenkomishi. Kade lothi uphisiwe uchama into encane, yini ibladder yakho isuyishrinkile esiswini, yabo. Kodwa fanele uphuze amanzi njalo ukuze klineke, yabo, nezinso nani. Uthole ukuthi abama-paraplegia bona banankinga, ama-bladder abakashrinki, anankinga nje, ayasebenza normally kahle, o-1 litre umuntu awubamba u-1 litre esiswini, yabo. So izimo lezo-ke esibhekana nazo kakhulu, and fanele uyijwayeze ukuthi uhlangane nabantu abakuma-groups abaxoxayo, ukuze ayithi mase saba namafoni uyakwazi ukuthi umedane uhambe uyexoxela, xoxe nabantu, urelease umqondo wakho, ufunda abantu ukuthi kwenzakala kanjani empilweni. And enye into ebuhlungu uma ngabe usanda kuphuma esibhedlela, ibuhlungu-ke leyo ngoba yenzeka kunoma noba, wonke umuntu uyakubalekela uma ekubona, yabo. Wonke umuntu uthi medana kubotha hawu nangu usibonele usefikile, abena ashaya ikhona abaleke, angihlupha amasipazini, medana ashaya ikhona abaleke, yabo. Ngobani? Usathuswe yilento ekuwena akayazi, yabo, usathuswe yilento ekuwena. So ngiyafisa ukuthi emakhaya abazobuka lama video babalekelele abantu, babe kanye nabo, bangababalekeli, bahlale nabo, yabo. Nami mina ngisuke ngifuna uhlala nani, yes, ngisuke ngithukile ukuthi impilo yami isinje, yabo. Damo ubaleka wena ungenza ngiyibone mina ngiyinto, yabo, esinye isilwane nje, yabo. So ngiyafisa ngicele kubantu ukuthi if umuntu ukwazi usibani ulima esehleli wheelchair, hayi sondelani eduze kwakhe, xoxise, nenze yonke into naye, nimhlekise, nenze yonke into, nixoxe naye ukuze naye relax umqondo, yabo. And sanamandla ukuthi bafunde, bayafunda kakhulu, baqhubeke baze baye ema-varsity, bagrade, yabo. Abantu abayijwayeza ukujima, ziningi indlela zokujima. Njengoba nami ngaba ne-idea yami, ngavula le rehab yami engikuyona manje, engazi ukuthi uma ngila yonke into yami fanele ngifocus, ngibe strict ukuthi from isikhathi esingaka kuye esikhathini esingaka, yabo. So fanele wazi ukuthi impilo yakho isishintshile complete if uhleli kwi-wheelchair. Akekho umuntu ongakutshela ukuthi uzosukuma ngeke usukume. Mina ngingathi
if ma ukuthi ube nesikhathi uthi ulimala uqala ujime, kakhulukazi abantu abama incomplete, uqala ujime ngoba phela ithi kune complete kune incomplete. I-complete umuntu engathi ulimele kwi-spinal cord in the way ukuthi umkantsha wakho uthinteke like ukusikeka. Mina wami umkantsha wagxobeka, ukugxobeka nje ase ngiyafake, angazi kodwa ngoku exercise nokwenzani izinto eziningi zibuyile kumina emzimbeni wami ngoba ngiyezwa mina umzimba wonke, yabo. Ngisazojima lana ngintshengisa ukuthi nokuthi akulula. Okunye ngifisa ukuthi abanye abantu bangayenzi if bengayanga kuma-OT, kuma-physio, bangene kuma-standing box, bafaka ama-back slap, izinto ey'fana emadolweni. Mina ngiyifake lezi zinto ziyingozi ngoba what if amadolo pheqe shayeka phansi. So asifundisaneni-ke bafethu, sazini ukuthi impilo ye-wheelchair ihlukene kaningi nangey'gaba zokuthi ulimala kanjani. Yabona kunamagama abelungu njengoba ngize ngithi ngifaka lama video ngobani akhuluma isiZulu awekho. Kunamagama nje homoplegia, uthi lapho iside elilodwa emzimbeni elisebenzayo. Kube khona ama-hemiplegia, iside elilodwa no half elisebenzayo. Kube khona ama-paraplegia, ama-side awu-2 asebenzayo, amanye akasebenzi awu-2. Kube khona i-quadriplegia, kube ama-side awu-4 alimele from ku-C1 kuya ku-C5. Kube khona i-tetraplegia lapho u-C6 kuya ku-7 no-8, uyabo. Kunamagama nje abawabizayo. Kube khona i-complete, kube khona i-incomplete, yabo. Bese kuba ukuthi ukulimala kuyinto owaziyo ukuthi ungaphuma namhlanje ekhaya uhambe ufike ulimale ungabusabuyi buyele esibhedlela. Ziningi iy'ngozi ziyenzeka ngapha nangapha, siyazazi. So ngiyacela bakuthi asike sibambeni la, sikhubekeni. Nami ngithi kuyilula ngoba bengisajima vese, and then sithi masenza sifundisaneni, sikhulisaneni, sinikezaneni ulwazi, yabo. Ngizobe sengiphinda ngikhuluma futhi ngokuthi-ke abantu akukona ukulimala engozini, akukona ukuba njani nokugula kuyakuhlalisa kwi-wheelchair ukugula. Sizokuxoxa lokho. Into engangisiza ngayo bandla, ningi-subscribe-ele, nifake ama-likes, and then ni-comment, ni-share, sikhulumeni ngalento. Mhlampe boqhamuka abanye bakhe i-group, sifundisaneni ngobani into esikhona, and bayanda abantu abahleli kuma-wheelchair. Sikhulumeni kuningi okwenzakalayo, even emgaqweni, even transport, kuningi. But asenzeni kanjalo-ke bafethu, siphinde sixoxeni futhi, awuthi ngithi kuyilula kancane.